Yabona nje the minute umuntu ebane friendship nalo Jesu nalo uNkulunkulu nomoya oyingcwele andeke manje iyona prosperity yangempela ke leyo eyeqiniso ke leyo andeke leyo prosperity le. Welcome once again kwiKota 2 Media. Igama lami ngumduduzi ngwakashabangu. Angiphinde ngibingelele abangcwele kwindawo zonke la kufinyelela khona le message. Sibonga nje ukuthi uchoose le channel ungabusandawo. Angibonge nje kuma-new subscribers nakubo bonke nje asebe subscribeile. Sibonge nonyaka omusha. Siphinde nje sibonge nakuma comments nama likes. Konke nje sibonga baba esasigcinile ngoba kungumusa wakhe ukuthi siphinde silokhu nje siyahlangana. Uyena nje ohlanganisayo ngaso sonke isikhathi. Ngibonge nje ngabo bonke nje abasupportayo kule channel. Siyabonga kakhulu umsebenzi eniwenza umuhle kakhulu. Abanye bayasupporta financial, abanye ama channel members, abanye bayashare. Kuningi nje enikwenzayo okuhle engathi uNkulunkulu anganibusisa. Ake ngiqedelele indaba le engayiqala etholakala kuJohn 15 bese ke kuyiviki elandelayo songena kwenye indaba. But nje ngiqedelela nje lama verse ambalwa kuJohn 15. Soqala ke namhlanje kuverse 6. La khona kuverse 6 ifundeka kanje ithi, if anyone does not abide in me. Angithi uma ngabe uqala lapha kuverse 1 ikhuluma ngegatsha elingatheli ithelo. But mawusula kuverse 6 isikhuluma manje ngomuntu ongahlalanga kuye. Ngikhulume kakhulu nje ngegatsha elingatheli ithelo elikuyena kodwa litholakala lingatheli ithelo kuma video lawa adlulile last week na the week before last. Ngikhulumile nje lapho. Namhlanje indaba ikhuluma ngokuhlala ke manje kuyena ubani uJesu Kristu ngoba leli izwi likaNkulunkulu leli eliphefumulele uNkulunkulu and izwi leli esalilethelwa nguye futhi uNkulunkulu ukuthi lizokhuluma nathi lisazisa ngobani leli izwi, lisazisa ngomnikazi walo izwi ongulizwi igama lakhe and nguJesu Kristu lo engikhuluma ngaye. Leli izwi leli lambula yena from Genesis to Revelation, likhuluma nje ngaye, lambula yena and namanje likhuluma ngokuhlala kuye. Alikhulumi ngokuhlala emasontweni, alikhulumi ngokuhlala kubafundisi esibathembile, alikhulumi ngokuhlala kubaprofeti esibathembile nabapostoli nodokotela esibathembile, alikhulumi ngakho konke lokho kodwa likhuluma ngokuhlala kuJesu yena yedwa ngoba indaba ingomuntu noNkulunkulu and lokho kwenza ke manje lezi indaba zibe mnandi the minute sisusa umuntu kuNkulunkulu lezi indaba azibe isaba mnandi, ziphenduka zibe muncu, zibe zimbi. Kanti uma ngabe nje umuntu umthatha umnamathisela back kuNkulunkulu, umnamathisele kuJesu, lezi indaba ke manje ziqala zibe mnandi. And ingakho ke uJesu ekhuluma ngalendlela le ithi, if anyone does not abide in me, uma umuntu engahlali kimi. Indaba ngilongisho njalo ingomuntu nje noNkulunkulu. Kumele sihlale kuJesu owathunywa uNkulunkulu weze emhlabeni, owafela izono zabo bonke abantu, owafa waphinde wavuka. Kuhlalwa kuyeke uthi noma uyenkonzweni yokhonza ngalelela ngokhonza ngalo kodwa ubuhleli kuJesu. But nayike indaba ekhulumayo la ithi uma ngabe umuntu engahlalanga kuyena, ngani ngoba bakhona abantu ababasonti abaya nje enkonzweni nje ukuthi ngiyosonta. Khona abantu abaya emasontweni bayele kuyobhadala amathikiti, abanye baya emasontweni because is Sunday, omunye because mhlambe iSaturday uma bakhonza ngeSabatha. Abantu baya nje esontweni for ama reasons amaningi. Omunye esontweni ayele nje ukuthi mangcwatshiwe, isengenzela nje ukuthi mangcwatshwa kube nomfundisi. Abanye baya emasontweni ngoba yisonto lala ekhaya leli. Umndeni wala ekhaya nje ukhonza lapha ngalokho ke ilona sonto ke leli lala ekhaya and nami nje ngiyalapho ngenxa yalokho ngokuthi nje ngikhuliswe nje ngakhulela nje esontweni. But laba abantu batholakala bengahlalanga kuyena, okusho ukuthi there is no relationship between umuntu noNkulunkulu. Umuntu nje relationship anayo nje ukuyesontweni kanti indaba
hlala kuJesu. Uhlala kanjani kuye? Uma unobudlelwane naye, wazana naye. Lelizwi likhuluma ngokuthi hlala kuye, uzokwazana naye. Ukuphume nje ukuthi wenzele ukuthi uncwatshwe mhlawumbe for whatever ama reasons onawo ngesonto, ukuphume kuwo wonke, usale ne reason eyodwa nje ukuthi ngifuna ukumazi uJesu lo engimkhonzayo. Ithi ke le ndaba le, if anyone does not abide in me, umuntu engahlali kimi, isexwayiso ke lesi. Umuntu engahlalanga kuye, kulabo abangafuni ukuhlala, kuyahlalwa kule Nkosi, kuyahlalwa kuJesu. Kodwa ke manje na indaba, if anyone does not abide in me, he is cast out as a branch and is withered. Uyasuswa njengegatsha bese yabuna, ngoba mangaba uhlalanga kuye, then uzosuswa ke manje njengegatsha lisuswe kuphi, kumvini, ususwe ke nawe and bese uyabuna. And lithi ke manje, and they gather them and throw them into the fire and they are burned. Bese uyathathwa ke manje ulahlelwe emlilweni. Wonke lamagatsha lawa nje ayasuswe, ayabekwa lapha ya ome, ukuthi uma ngabe esomile bese selungele nje ukuthi athathwa afakwa emlilweni. And ke manje ukhuluma le ndaba uJesu uthi uma ngabe umuntu engahlalanga kuyena, ngoba uma ungahlalanga kuye ngeke vele lithele ithelo. Kodwa manje uma ungahlalanga kuyena uyofana negatsha liyasuswa kuye, and ke mase lisusiwe kuye leli gatsha leli libekwe lapha lome, and then bese lithathwa lifakwe emlilweni. And ke manje laba abangahlalanga kuyena, ngithi yibo laba abagcina sebethi Nkosi, Nkosi, athi uJesu ngalelo langa lelo nyothi anginazi. Sebesho bethi sasikhipha amademoni ngegama lakho, sasiprofeta ngegama lakho, sebebala zonke izinto lezi, athi uJesu cha mina anginazi. Yini indaba? Ingoba baba amagatsha ayeprofeta yebo ngegama lakhe, lamagatsha lawa ayekhipha amademoni ngegama lakhe, kodwa manje akawazi ngoba ayengahlalanga kuyena. And ke manje njengoba esho nje uthi nyothi anginazi, ikungaleso sikhathi ke manje sebethathwa ke sebeyofakwa emlilweni. Angicabanga ukuthi ukhona umuntu onaleso sifiso sokuyothathwa ayofakwa emlilweni, noma sebesha abanye bethe ayikho indaba yesihogo, ayikho indaba yomlilo ukuthi abantu bazohamba bayosha esihogweni. Angazi kubonke laba bakhuluma leyo nto bayithatha kuphi, ngoba nalizwi liyakhuluma and uJesu ukhuluma ngakho impela nje ukuthi igatsha lothathwa lifakwe emlilweni kushuthi lishe. Okusobala ukuthi isihogo sikhona, asikwazi ukuza ngobuhlakani bethu kulelizwi noma sizoliphikisa. Yaza angazi abantu balithatha kanjani izwi, balithathela ukuzoliphikisa noma balethe wisdom yabo ezwini. Lelizwi nje lifuna ufane nomntwana, ungezi newisdom yakho, uzolithatha ulamkele linjengoba linjalo. Kwabaningi kubula ke lokho. Vele lezi ndaba lezi ezabantwana nje futhi abayiziwula, ngoba la ezweni uphenduka ube yisiwula uma ngabe ukuthatha konke kunje ngoba kunje. Uyothi ngalelo langa lelo bonke laba bayothi Nkosi, Nkosi, athi anginazi. Yini? Babe ngahlalanga kuye. But angiqhubeke nayo nje le ndaba, uthi ku verse 7, if you abide in me. Manje sekhuluma manje ngomuntu ohleli kuyena, ngoba khona abamfunayo uNkulunkulu, khona abamthandayo uNkulunkulu, khona nje ongizwayo njengamanje othi mina nje ngifuna ukuyihlalela enkosini, ngiyafuna ukuhlala kuJesu. Uthi uJesu mangabuhlala kuye, wena kusendaweni right, wena ke wena impela engikhuluma nawe, lalela ke uma ngabuhlala kuye, kunendaba la bese lithi and my words abide in you, namazwi ami ahlale kuwe. Angithi manje mangabe uhleli kuye kusho ukuthi unesikhathi seBhayibheli, unesikhathi sezwi, unesikhathi sokukhuleka, unesikhathi sakho naye. Khona le relationship yenu nina nobabili eninayo, uhleli kuyena. And manje uthi futhi uma ngabe namazwi akhe uJesu ehlala kuwe, nayi secret engakusiza
size futhi nabaningi uma ngabe bengayibamba le. Kuyakwenzakalani uma abantu behlele kuJesu futhi namazwi akhe ehleli kuyena lo muntu loyo ohlele kuJesu? Lithi you will ask what you desire and it shall be done for you. Uyacela okufunayo and uyakukwenzelwa lokho okufunayo. Angithi ke manje uhleli kuyena namazwi akhe ahleli kuwe. Andeke manje uyothi ke manje uma ngabe ucela lokho okufunayo yakwenzelwa kona. Ngithi ke manje le isecret, kodwa futhi ayiyona isecret ukuthi abantu balifunda nje bejahile iBhayibheli. Akuyona isecret. Yabona nje indlela yokuwina mangabe usemkhulekweni ucela kubaba. Na indaba ke mhlambe ngiyibize ngesecret ke mhlambe kungesiyona. Kodwa ke na indaba hlala kuJesu. Andeke manje mawuhleli kuJesu bese namazwi akhe ahlale kuwena. Imaphi lamazwi? Ilawo ozothi uma ngabe ulifunda lelizwi and lamazwi lawa ambuleke kuwena, wa understand lamazwi wonke lawo uzobulokhu ufunda lawa mawahlaleke manje kuwena, ube ngumntwana ke manje wena omeditator day and night ngezwi, njengoba uNkulunkulu wayekhuluma lapha kuJoshua ethi meditate ngalelizwi ubusuku nemini ukuze indlela zakho zizoba prosperous. Wayekhuluma wona lamazwi lawo ukuthi ke manje uma ngabe uhleli kuyena, yabona uma ngabe uhleli kuye namazwi akhe ehleli kuwe, uyawucela noma ngabe yini and uyakwenzelwa. Mhlambe ingakho nje abantu abaningi belokhu becela uNkulunkulu engabaphenduli, abahlalanga kuyena, abanye babo amazwi akhe awahlalanga kuyena, abayibalansisanga lento. Kufanele ibalance hlala kuJesu. Uthi uma ngabe uhleli kuJesu bese ke manje namazwi futhi akhe ahlale kuwena, and uma ngabe lamazwi ehleli kuwena, angithi ke manje uhlala umeditate ngalezi. Ngikhuluma indaba kaJoshua chapter 1, ake siyibheke le ndaba le ngingayiquote kuphela. Ithi la kuJoshua chapter 1 verse 8, ithi this book of the law shall not depart from your mouth. Le ncwadi yomthetho mayingasuki emlonyeni wakho. Uma ngabe ufuna ukwenza njani ukunqoba, le ncwadi yomthetho mayingasuki emlonyeni wakho, but you shall meditate in it day and night. Uzindle ngale ncwadi le ubusuku nemini, noma imini nobusuku, that you may observe to do according to all that is written in it. Ukuze uzokwazi ke manje ukuthi wenze konke ethi le ncwadi kwenze, ethi le ncwadi ungakwenzi then futhi nakho lokho ungakwenzi. Konke okubhaliwe kule ncwadi lithi for then you will make your way prosperous. Ngokwenza kwakho kanjalo yakwenza indlela yakho iprospere noma inqobe noma ube nesuccess empilweni yakho, and then you will have good success. Iqhubeka isho kanjalo bese ithi emva kwalokho you will have good success. Uma ngabe le ncwadi yomthetho ingasuka emlonyeni wakho, umeditate kuyona day and night. And uJesu uyaqhamuka kuJohn 15 naye futhi ukhuluma very same words. Angithi lapho wayekhuluma noJoshua kwi-Old Testament ku chapter 1 verse 8, manje kuJesu ubuyile uzokhuluma ke manje nathi ke thina ke kwi-New Testament, kwi-New Covenant, thina le message yethu ukuthi ke manje na ke uma ngabe amazwi akhe ehleli kithi, na uma thina sihleli kuye namazwi akhe ehleli kithi, siyakucela noma ngabe yini and siyakwenzelwa yona. Ngithi ke manje na kula kungena khona le prosperity, kungena na this good success. Ngani? Ngokuthi sihleli kuyena namazwi akhe ahleli kithi. Yabona kuma ngabe amazwi akhe ehlele emntwini, lamazwi ayakufundisa futhi ukuthi awuceli noma yini. Angithi manje ahleli kuwena. Abanye abantu banokucela, uthola ukuthi bacela noma yini hayi according to incwadi le izwi, ingakho bengenzelwa. Abanye bacela nje bafuna ukuthi babe ngcono kunabanye abantu. Abanye bacela ngoba banalento yokukhompyutha ukuthi ngeke ngidlule uzibani noma ngeke ngidlule umakhelwane. Athi umuntu mangabe ecela nje athi nami ngifuna nje ukuthi ngimdlule uzibani, or noma engasashongo kanjalo phatha acele inhliziyo yakhe deep down ibithi ngeke ngize ngidlule uzibani mina. Ukwi competition lo muntu wayabe kwi competition, lo muntu wayafuna
ucela ukuze abonakale engcono, mhlawumbe omunye acele wenzela nje ukuthi ngibonakale nje ngingcono, ngibonakala ukuthi ngiyakholwa. Yabona konke lokho abantu bacela akuhambisani nezwi. Kungani ngahambisani nezwi? Abahlalanga kuJesu namazwi akhe awahlalanga kubona. Yabona abahleli kuJesu namazwi akhe uJesu ahleli kubona bayazi ukuthi asikho kwi-competition. Mangicela ngicelela ukuthi ngifuna ukudlula uzibani, uvela u-understand lamazwi mangabe ehlala kuwena ukuthi wena uhambe yakho ijeni engafani nekazibani yakho le uwedwa. Awukhompiti namuntu, ugijime yakho race. Phela nje ukuthi uyifinishe nawe yakhe race, but you are not in any way near any competition. Wena kumangathi uyakhompyutha mhlawumbe ukhompyutha nawe-ke ekumazini lo nkulunkulu okholelwa kuyena. Kodwa nje ngaphandle kwalokho, uma ngabe la uhleli kuyena nalamazwi ehleli futhi kuwe, ngeke ucelele ukuba ngcono kunabanye abantu, ngeke futhi ube kwi-competition. Kodwa manje lamazwi lawa ayobe esekwenza ukuthi uthi noma ucela manje ngokwezwi nangesizathu esilungile, athi maye-check inhliziyo yakho uNkulunkulu abone ukuthi ngempela amazwi amahleli kuyena, ucela futhi ngokwenhliziyo enhle, uyakwenzela nganoma ngabe yini oyicelwayo uma ngabe ucela ngalolo hlobo. Kodwa manje indaba masihlale kuye. Ukuwina nje kwethu kusekuhlaleni kuJesu yena yedwa, and namazwi akhe ahlale kithi. Then sawukwazi ukucela ngendlela eright, futhi sokwazi ukufunda ukungaceli izinto ongamelanga siyicele. But ke ithi nje ngiyiqedelele, ngiyazi ukuthi abantu bayangizwa lapha bekhona. Ithi ku verse 8, by this my Father is glorified, ngalokhu Baba wami uyakhazimuliswa uma hlala kuye. Namazwi akaJesu ehlala kithi, wona lawa sezwini. And manje mangabe sicela naye senzela konke sikucelayo, ngalokhu Baba uyakhazimuliswa. Bese ithi mangabe iqhubeka, that you bear much fruit. Emveni kwalokho angithi uhleli kuyena namazwi akhe futhi ahleli kuwe, and ke manje you will bear much fruit. Indlela zakho zoba prosperous and you will have a good success, njengoba wayekhuluma nje lapha yana kuJoshua. And ke manje la kithina lapha uthi you will bear much fruit, kushuthi uyothela ithelo eziningi, ngoba into ayifunayo uNkulunkulu kumuntu nomuntu amletha wamdala emhlabeni wamletha emhlabeni ukuthi lo muntu loyo makaze emhlabeni azothela ithelo. Akekho umuntu ozela emhlabeni by mistake, akekho umuntu oze emhlabeni mhlawumbe nje for any other bad reasons, kodwa abantu ukuthi mabazothela ithelo. The reason abantu bengatheli ithelo, abamfunda uJesu, abahlalanga kuyena namazwi akhe awahlalanga kubo, and ke manje abakwazi ke manje ukuthi bathele ithelo, nobaba bese yakhazimuliswa ngalokho. But inhloso kaNkulunkulu mayesilethele emhlabeni ukuzokhazimulisa ubaba ngokuhlala kuJesu, ngokuthi amazwi kaJesu ahlale kuthina, and ke manje bese sithela ithelo. Uyabona indlela zethu ziprosper, sibe ne good success. Angikhulumi mina ngemessage ye prosperity leyezwe leyo kuba nezimoto eziningi nemali eningi, angikhulumi ngaleyo prosperity leyo. Mina ngikhuluma ngokuprospera emsebenzini kaNkulunkulu, ngikhuluma ngokuprospera kumazini uJesu Kristu, ngikhuluma mina ngokuprospera kuyindlela zakho noNkulunkulu. Angikhulumi ngokwezwe, ngikhuluma nje mina ngomuntu noNkulunkulu. Yabona nje the minute umuntu eba ne friendship nalo Jesu nalo uNkulunkulu nomoya oyingcwele, and ke manje iyona prosperity yangempela ke leyo eyeqiniso ke leyo, and ke leyo prosperity leza ukwenza ke manje ukuthi uthele ithelo. Ithi ngiqedelele le ndaba, so you will be my disciples. Onjalo uba ngumfundi kaJesu. Sibizela ukuzoba abafundi bakaJesu Kristu. Okwethu ukuhlala kuye. Uma ngabe ukuthi yaqala nje ukuhlana nale message, mhlawumbe yaqala ukuhlana nale channel, ngizokwazisa futhi uJesu akwakamamukela abe inkosi nomsindisi okuphila kwakho. Ngizokwazisa ukuthi usengamthatha, mvume ngomlomo wakho uthi uJesu inkosi nomsindisi okuphila kwami.
ukholwe ngenhliziyo ukuthi uNkulunkulu wamvusa kwabafileyo, ukholwe nezono zakho ukuthi seyithethelelwe kanjalo, and-ke manje uyobe usuyasindiswa. Mawususindiswa-ke manje izono zakho seyithethelelwe, bese uhlala kuJesu-ke manje namazwi akhe ahlale kuwena. Uyoxaka abantu abaningi abagcwele emasontweni abaphenduka amasonti, because wena uyothi uma ufika izolo wena yobukhuluma indaba ezinkulu abangazazi ngokuthi wena wafika wafuna uNkulunkulu. Ngizokhuluma nje nalabo bantu ngizothi thatha uJesu, wena kosuhamba noNkulunkulu sengayilungisa indlela zakho, okudala wamamukela uJesu, sengarepenta umcela uNkulunkulu uthi ngifuna ukuhamba nawe uhambo olusha lokuhlala kuwena namazwi akho ahlale kumina, ngabe umsonti ngiye esontweni ngokuyohlanganyela nabazalwane kodwa ngibe ngazana nawe. Inhloso kaNkulunkulu ileyo nje. uNkulunkulu emuhlani busise kuyindawo zonke, emakhaya busise nemndeni yenu, nakho konke nje asiphinde sihlangane ngomsa wakhe futhi kwividi elandelayo. Amen.